uma kuwukuthi ukuzaleka kwakho ungakoni nalume bakho ubaba wakho akenza ngalutho futhi akaze bekhona impilo yakhe akaze akunakekele akaze azakondla akaze enze lutho nje cela ungayidluli le video izokusiza ngabe kuthiwa ungowesilisa noma ungowesifazane. Ngithi ke mina uma ukuthi uzaleka ngendlela ukuthi ubaba wakho akayikho into aseke wayenza ekhala ihlo omkhulu wakoni nalume bakho, ngiyacela ukuthi uyiqaphele lento, angisho ukuthi ingenzeki. Ukuqaphela ukuthi usufunde waqeda sekumele impilo yakhe iqale ephambili, mhlawumbe usuyasebenza usebenza kahle, sekumele ulobole unkosikazi noma ulotsholwe bese ubaba wakho ubuye umqondo esezwile kuthiwa wena sekukhona ubuhlobo sekumele ubakhe, kungabe umfana kungabe intombazane ezolotsholwa ngabe kuthi umfana oyolobola bese ephuthumisa ukuthi uzokuqoqa akuthathe ube ngowakhe. One, kumbula ususebenza kahle, akekho into sowayenza la ekhaya mhlambe noma mhlawumbe kuvusa ikhaya noma kuvusa indlu ethile noma ukwenzane njengomuntu okhuliswe khona waze wamdalwa kwazi ukuyimela. Two, usufuna ukuqala impilo sekukhona umuntu ofisa ukumlobola okusho ukuthi lo muntu lo ufike ngezalukazi la ekhaya, ungabe owesifazane ngabe ngowesilisa kuyafana konke kibo bonke ngoba namantombazana umenda ufunela izalukazi nezalukazi umfana noma ikhehla lingayifuna intombi kodwa izalukazi suke zimbheke ukuthi ulungile nithi ngawuphatha lo muzi. Ngakho ke ubheke lento ukuthi ubaba wakho athi usezokulanda komalume bakho ngoba sezokuthi uyalotsholwa noma uyalobola. Ayikho into eonela abafowethu impilo njengaleyo mfishi. Ayikho into onela abafowethu impilo njengaleyo. Lowo muntu uma singalibeka ngegama leli elokuhlonipha singathi uyishe ligovozile ukuthi ngoba ishe ligovozile shokethi izomqoma bese ngenza 1 no 2. Ngakho ke angisho ukuthi abantu abangahlengwa beyise kubo, kodwa qaphela ukuthi usukusiphi isigaba ubaba wakho useyihlupha ngawe manje ngoba wena usukusiphi isigaba, ngoba angeke ulikhohlise ithongo ithi into engabe iyenzeka ubaba wakhe sethi uyakulanda ngoba esezithi ingane kuthi isikukhona mhlambe abantu abangase befise bevele bezoyilobola noma isikhule ngokwane sokhona esihlonipha khona bese ephuthumisa indaba ukuthi ufuna ukuqoqa. Ngikhuluma into ehleze ngihlangana nayo, uthola ukuthi ayikho into sowayenza komalume bakho futhi lo mendo ubuthoyelwa bakomalume bakho bese ubaba yakulanda. Ukulanda nje vela akusekho kuhle ngoba bakomalume basadina ukuthi yonke leminyaka kade ekuphi. Ukhumbuleka kumele mangabe uhamba uphuma uya kwababa wakho kusale kunenkulumo mpikiswana ekubazali abasuke bephila ngoba khona imibuzo izothi kade kuphi sonke lesikhathi uqhamukaphi njengoba seqhamuka sethi ufuna ingane uqhamukaphi. Once kwakhona inkulumo ekhona kwabaphilayo ngela mathongo sikhona vele ubaba wakho ukwenza ngobuqophelo ukuthi ufuna inkomo zize kuphi size kuyena, uza ngobuqophelo ukuthi wena ususebenza kahle ufuna ukwenza ingane umvusele ikhaya umqondo usubuya ngoba nakhe sengane usumdala. Angisho ukuthi abazali bangayilanda ingane zabo, uqapheleni ukuhamba ngoba nakho seliphekwe ibhodi lavuthwa sekumele kuphakwe kudliwe sekuba ukuthi ubaba wakho usethi amabhodi ngoba esevuthiwe nje ephekiwe awangabe sadliwela komalume awayeze ezophakelwa kuphi le kubantu abangakaze bebekhona mhlala amabhodi ephekwa. Babulela abantu abaningi lonto bamoshela impilo yabo uthi nihamba ngani niphuma ngala idalo seyidiniwe vela zikuthandi iphuma ingane ihambe incede ithi yenze kuyamukela lonke into yenziwa nje elotshelwe kababa akusahambi kahle ihluka nesokwalayo. Uma ngeyomfana ithi yolobola ilobola inkinga intombane vele yenze ngamabomu ithongo la komalume lele bekuyilona lalibela limfunise lo makoti livele ijolisa kuthi isibanjwe ithi behlale 10 years kuthi isibanjwe nesoka kunyaka 11 sizolotshola xa ukuthi xa ihlaleni sokho isikhathi umuntu eyiphethe kahle yonke leminyaka usekhohlisa ngonyaka wokugcina umuntu esezokhokha kanti indaba ilwe sidalwe ngamabomu. Babuza manje la ukuthi ade kuphi lo ngoba esizothatha ingane yethu usethatha ngoba bayambona enhlizweni ngaphakathi ukuthi usezolanda ingane ngoba sekukhona izinto aseyibona ukuthi sefuneka igain sekumele ngene umakoti angenele emzini wakhe ingakho esefuna ukudela konke sefuna ulanda lengane kodwa empilweni yakhe yonke ade ikhula lengane iseyingane isazelo engayinakele engayondli enganandaba nayo. Ngisasho namanje nibhaso into esidala kunabantu abenza izinto kanti bayazonela uzwe kuthiwa hayi umuntu wena ufunakala emva still ukuphuma kwakho uhamba akwamukelanga khona iqale nabayifunanga kwakhona ogogo bakho noma umkhulu wakho akazange azayivume lonto leyo. So wena njengoba ungalapha nje uhambe ngendlela erong wamukelwa khona kodwa still indaba kusesemuva bakhala ukuthi bona one ayikho into sesewayibonga njengoba ukhuliswe la.
2, ubaba wakho ukulanda ngoba nakhe esebona amabhodi esepheka vuthwa, ngoba ithongo limazi into ayicabangayo umuntu uthi lo ucabanga u1 lot. Ingakho kuthiwa ekhaya khona into ongayiphimiseli. Babhubhile abantu bebhubhisa ukuthi abazi baba sebefuna ukubaxoxa. And abafana bathatha ngegugu, hayi ubaba usethi uyangilanda, manje uthi uyangifuna, kanti ubaba usebona ukuthi ngoba useshela ngoba igovozile. Usebona ukuthi ngiyayisekupheka ukudla kwavuthwa sekumele kudliwe manje. Obaba abaningi bangamaqophololo special makuzwa ngamantombazana, uma ingane zamantombazana bajaha kakhulu ilobolo bengahlangani nalo ngane, ngoba lo ngane efuneka ilotshelwe konalume bayo, iphumele konalume bayo, ihambe yogana, iganele kuphi, igane ngesibongo sala, bese sifike sishintsha phambili ukuthi kahle kahle ngokwesende elizalayo lengane eyakwabani. Libamoshela impilo entuthu abazali benze isigubhukana abantu ngoba bephoqa ukuthi bafuna lengane ngoba sekukhona sebekulindele. Angithi manje abantu abagaqela ibhodi econsayo bafana nentombazana namhlanje egqoma umuntu ohamba kahle right empilweni. Uma ngabe nje uyihlanganisela umfana hayi kancane bafuna lo muntu ose right. So ke nabazali sebelandela ibhodi econsayo manje thothi ingane yakho uyayibona ukuthi impilo ayihambela kahle, uthothi impilo isizoba imfishi ngesimo sokuthi yathathwa ngathi inkulumo ayemukelwanga abaphilayo nabangasekho. Impilo yayo ingane mesiyafa, angisho ukuthi abantu abangalanda komalume, kodwa bheka ukuthi babakho kulanda ngasiphi isikhathi. Kade kuyekeleni sonke lesikhathi ufunda isikole, uqeda isikole uyaphuma university, uyaqeda uqala impilo yakho, uyaqhubeka uthola umsebenzi sezokulanda ngoba nakho usuqeda ukusebenza. And nizoyibulala ngedlozi lakomalume bese kuba khona abantu abaningi abazintabhubhu, hayi ayikho ingane yakomalume, ingane yakomalume lento leyo umlanjwana ayikho, akazi zibe khona. Nizoba nenkinga amanambeni la bonke abantu, and nizoba nenkinga ngempela ngoba lento yakomalume ngikhuluma ngayo ukuthi ubaba kho mengenzanga lutho ngokomalume angidlali la, because abantu abaningi basebenzela i-trend nokunaka adlali la. Yabona nje wena ocabanga ukukhipha imali ulobolela uyihlo ube ihle ngenzanga lutho, ubonga kubaba wakho ukuthi wangena esibayeni sayihlo omkhulu ongubaba ongumkhulu wakho ozala uma wakho ukuthi baba ngiyakubonga ukuthi wangena wazalisa uma wamzalisa mina umlobolele shuthi wena uyambonga lento wayenza. Ubuhlungu umngaka abaleyana lothe into ngale kathi kukhwela ingane yakho ngoba lo baba wacasuka wadini kwakhona amagama washo. Abanye babo baphethwe lezo iqalise zashiwa amakhehla akhuluma shwabula eshwabulela ukuthi kunengane esimithi la ekhaya ngoba aqonda ukuthi kunecala eselingenzekena kwelamathongo ukuthi umfazi kabalo mithi lapha. Vulani imiqondo manifuna ukukhula nibe badala. Ingane engenzelwa ngalutho yakomalume bayo. Laba bathi ingane ayidayisi bayekeni lawo behlale lapho ngeside labo noma ngaleyo mfundiso yabo. Nina ayizukunisiza nineleli page. Umuntu oleli page imfundiso ethi into okuthi umlanga ingane ayikho ayizukumsiza umezwa ngomunye umuntu noma uthola umuntu isitheke esingana la emhlabeni. Umezwa ngomunye umuntu umekuleli page ayizukumsiza lo nkulumo kusho mina mfoka ngeme. Noma lo muntu engachaza umethi nje ubaba wakho mengenzanga lutho umuzelwe uzethe ugcina amacala ehlo omkhulu uyakubhedela lo muntu, uyakubulala ngamanye amazwi akakuthandi. Qaphelani lento ukuthi umuntu athi usezwile ukuthi wena impilo yakhe siyamba kahle usefuna uzoqoqa ngoba esefuna umuntu ozomgadela ini ezombhekela ikhaya aphinda amnakela aphinda amondle useshela ngoba igovuza izonimbulala lo nto. Izonimbulalisa, angisho ukuthi ningalanda kodwa izonimbulalisa lo nto ngoba kungani sekufuna ngoba usuke esinye isigaba. Hey, nina nizoyiqonda le ndaba yethu, ngiyabonga ethuba.